ngicela nje ukudlulisa umyalezo. Ngibingelele umchuno nenduna zonke. Lo ngibingelela ukhipha inkunzi induna yase-Orange Group. Ngibingelele abaphathi bethu. Mphathi siyawemukela kakhulu amazwi akho. Siyathemba ukuthi mhlambe abafoti kade bambe nabo umhlangano bagxilile endabeni yamaphoyisa enu. Ngoba into eyinkinga inini abo masteshi. Lokho ngizokusho. Nina nihlele la ema-ofisini. Amaphoyisa enu niyawakhipha ukuthi awabhekela eDaradini. Ebopha ama-foreign. Bawabopha nini? Yabona mopha ngeStratini la kunamazimba abahlala edakiwe la ahamba ngeemoto aboshwa nini averifya nini ukuthi alamaphepha noma wanawo abaphoyisa enu akenqisa umthetho amaphoyiseni enu awayeka amantshontsho la eRocky bokunini kade ngila bokunini bengila ephindula ukukhabazela bengila ngomsomluko bokuboshwa la eRocky kodwa kunamaphoyisa enu abegqoke private bengiwabonile abegqoke private yiwona backup lama Nigerian agcwele la eRocky khona into engiyibonile mina khona into engiyibonile engisangabona ukuthi amaphoyisa abegqoke private ama Nigerian athi office baphethe ibhamu bagqoke private amaphoyisa agqoke uniform agijima abopha abantu kukhona nje awukhaya agqoke private ezakamuva yabo kunenkinga sinenkinga namaphoyisa akenqisa umthetho baphathi bama-police station ake nibophe amaphoyisa enu yabona inkinga esinawo le-South Africa akaze sizwe kuthiwa i-police station ethile iqosha amaphoyisa angaka nge-corruption naqosha nini amaphoyisa enu sikhona nje abaphathi bethu akenqisa umthetho la iphosa maphumela lazi ukuthi liyosebenza yabona because ngeke uhambe eZimbabwe ungazi ukuthi ukwenzani usuka leSouth Africa kodwa amaZimbabwe ama-Nigerian bagculelana babhizi bakhipha imali banikeza sinenkinga bafowethu nizokwemukela nje iy'khalo zethu kodwa asizizwa ikhumini kahleni bafowethu kahleni mphathi nje ngokumele asho naye ukuthi cha njengamanje uzobopha uzosebenza uzokhipha amaphoyisa akhe uthi nje cha uyemukela iy'khalo zethu bazwile okay ukhulumile labantu kodwa thina sila akade ngithi cha sengizosebenzisana nani manje mphakathi amaphoyisa amazobopha Fire.